Yeah, bengifisa nje ukulokhuzana khona ingoma engizoyikhipha njengamanje ethi haha. Angazi noma ngicula yona noma ngiyahleka. Kusayiyo sama really kusayo. Kusho ukuthi le ngoma ngiyibonile ukuthi ingoma izoba big izoba international ephesheya bengiqale bengifuna oQuesta kanje Nasty C ngaba inbox ayingcezo zabo ngama ukuthi ingcezo mhlawumbe nabo inbox abaningi bani konje abanye kube into enkulu kakhulu ukuthi nje ngifule le ndondo izinto noma kukhona umculo ongidalaphile izolo wathi izingodo zonuba umthandeni kwabelisha nje kuya uthi izingodo lezi kodwa ngiyithathile award angakaze ayithathe awasha waze wawayeka ama-award ubengigabisela ngokuthi uthole i-platinum lapha kwa-Risa ngithi nami into engiyoyithola leyo soon semakhaya mhlawumbe ukufike nje ebantwini abatsha ubachazela ukuthi their dreams are valid bachazela ukuthi uqale kanjani ama-opportunities akuthole ula ya kona mina ngiyi-motivation nje ongibuka nje ngingasho ngolutho yabo into emotivate uyibuka nje akudingi kakhulu ukuthi ngize ngifikelele kuba abantu yabo ungibuka nje ukubona ukuthi lo mfana ngoba noma ngishuda ngiyaveza yonke into uyabona ukuthi umfana semakhaya but usehamba izindawo makwenzeka yabo ugibela amabhanoyi ongisigibela amabhanoyi we are risking asihambe emoyeni sihamba nasemoyeni manje umuntu uyabona ukuthi lo muntu ebenginawo uthola ukuthi ngihlala nje la emakhaya ngizigqokola isikhindi esidabukile ini yabo ngoba ngisiphilela lo mpilo mina ayikho enye impilo engiyiphilayo normal nje. Hey babukela bahle be-Dreamon TV, we are back as i-Dreamon TV. Igama lami ke ndingu-Amlondi kwaKwambabala. I'm with the king today, a person who is 3 in 1. Mr. King Nuba uyamkele emakhaya bamazi kanjalo, and also inkosi yazo zonke izinto. Angazi noma ngithe ezibili iboco noma ngithe amaskandi noma yani, but today sikuphathelele nje sihleli naye sichilile. We're trying to know all the things now osiquestiona ngazo kuye. Mr. King Nuba, I would love to welcome you with Dreamon TV today. Ngithi yabantu abangoga ukuthi bunu kulenzawo akuthi bunu kulenzawo Sawubona wenkosazana ngibingelela nabalaleli ko Dreamon TV nakuphi kuphi ama TV asakha saphansi safufusa alandela ama King Nuba Media yabo ngiyethemba ukuthi bayaphila ke abalaleli naphi la bekhona nawe ukuthi uyaphila nkosazana kodwa kuyabona kanje lo muhle ngayo awu. All right, so njengoba sikhona la namhlanje esikuvakashele nje sithi asike sizokwazi lo muntu omkhulu kangaka eningizimu emakhaya bathi uyamkela ngithi ekhaya ukhule nje uyamkela awusichazela ukuthi uyamkela umntwana onjani ekhaya uzalwa kuphi usukaphi ekhaya kukhona ubani uma ubaba so who are you staying with at home ubani owakweyiphi indawo igama likhona nalo kwi-ID lelo show yamkela kodwa elinye undaba ezinhle elibizwa kakhulu emakhaya yabo yize sekwaduma lelika King Nuba selathanda ukuphela ke lelandabi yabo but igama nje ngondaba ezinhle isibongo ngwakaNuba khona la emzimkhulu endaweni yaseMatsheni ekhaya ngihlala noma ngihlala nabafowethu ngihlala nezingane zami ezithanda ukuba yiningana nazo zikhona yabo ngoba inkosi phela kumele sande isizwe kumele sande isizwe senkosi yabo. All right, siyazi ukuthi uzibiza ngenkosi kunabantu abaxayekile ukuthi are you a real king uzalwe ebukhosini noma ube inkosi ngenxa yokuthi izinga lezinto ezenza lithanda ukuphakama kakhulu livela phela igama lenkosi igama lenkosi kusho ukuthi bengisafunda high school leminyaka edlule nje yabo bengibizwa ngoNuba bekhona uking ke nako maskandi yabo masikhuluma eqiniso to king bani ngeke ngibize amagama abafana ngoba ngijwayela ukubiza amagama abantu yabo bebizwa nabo labo abafana bacula maskandi yabo nami eclassini ngibizwa ngoNuba ke eclassini yabo base bathi King Nuba ngoba phela kuyezwakala ukuthi khona uking bani kwamanye komaskandi nakumina kuyezwakala ukuthi kodwa kuzozwakala kamnandi makuthiwa King Nuba base bathi ke ngo King Nuba but langandi kangako yabo langandi kangako ngoba la ngifika khona mina bengibizwa ngegama yabo njengoba ngisho lokhuzaneni emsudukeni e-high school benguNuba kuyize kwisibongo sami egcuwa bengibizwa ngesiphuphu sika DJ yabo bese
bengivakasha nendaweni bengifike ngiqanje igama la khona yabo ngoba ngumbhemo weinsizwa yabo onezigameko zakhona ngaleso sigameko bengifike ngiqanje igama yabo All right. So kuzo zonke lezigameko wabizwa ngeking wabona ukuthi hey leli gama lika King Nuba ngizolithatha ngizolisebenzisa futhi lona elizongiphakamisa. Uqala nini ukuba uKing Nuba and uqala kanjani ngoba sikubukile la kuma videos ungeyangena kulento yomculo. Uqale kanjani nje ukuba uKing Nuba kufikeni kuwe ekhanda and wabona kanjani ukuthi lento ingakuthatha ikuphakamisa? Akusho ukuthi nje ugcobo lengazalwa nalo ukuthi ngiyoba inkosi yasezweni ethanda izwe lonke ngoba eminyakeni edlula I think kwabo 2012 bengishutha amafoni besambala kusakhona amafoni awukuthiwa donot ifoni evele ishise mo iquleka yabo asengenisa nje amafoni but ngathatha lo mafoni mina ngashutha ngawo ukushutha kwami bengithi mangishutha ngiedit ngipause kube kusakhona lama video kuthiwa ngizokuthakatha ususe umuntu beyibhakede zonke lezo zinto ngawashutha lo ma video kodwa ngabona ukuthi mawusemakhaya yazi ezinye izinto vangathi mawuphuma eceleni urongo nje noma ungekho rongo but mawenza into ehlukile ephuma eceleni wena uzibona ngathi urongo kodwa ubu right yabo ngabuye ngabona ukuthi hayi ngama makhamba isikhathi nakho bengishutha nabafowethu abasekhaya ngama makhamba isikhathi but kwathi 2019 lapho sengise Eastern Cape eCuwa ngathenga ilokhuzana icamera ngebook allowance yabo bengingayi lokhuzana imali yebook allowance bengangaze ngathenga incwadi inkosi yami ngiyahlambuluka ayokuqala ngafe ngathenga laptop yabo kwesibili u5000 ngomunye unyanga ngathi ku2019 ngathenga icamera eya u5000 ngiyithenga endaweni yaseMthatha hayi mangiqeda lapho ke ngakhona izinceku ezifana no Yellow Bone uThabo Mazubane wasemagate but sihlanganele kuphi eCuwa kwi-acting isenza udrama yabo ngacela ukuthi asike shine ama clip nyana ngoba icamera bengiyithengelani kodwa yona inhloso yami bekuwukuthi ngishutha abantu esikoleni ngithola ukuthola cash yabo eceleni ngoba hayi bengibona ukuthi hayi mobe wena esifase kuphela nganzima kakhulu hayi ke sawashutha ama video ke 2019 ngavula ama page akhona ko Facebook no YouTube I think no Instagram ngavula ngawo lo nyaka ngazivula zo 3 beku October I think la kumhla ka19 uFacebook ngicabanga ngavula umhla 19 October 2019 ngawuvula ke hayi kusenjalo kusashutha ke na ingcebo kakhulu benze nabo Yellow Bone nabo na ezinye ingcebo zazikhona kwavela bakhona lockdown hayi ke makhona lockdown hayi kube umuntu ke avaleleke kube nzima ke kakhulu ngoba ngijwayele ukushutha nabantu kodwa ngathi hayi angeke ngizenze lokunye kuseceleni hayi kwase kufika ke imiqondo ehlukahlukene kwaqala kwafike iphi konje I think waqala le yamabhinqa hayi but khona into yafika yafika le yakhumbula ekhaya ngeke ngibale yakhumbula ekhaya yazo wonke umuntu ngashutha ukukhumbula ekhaya wadumizwe lonke lapho ke ngingedwa ngisekhaya kwi lockdown abantu bafocus emafonini kathiwa ngenkosi ye lockdown ngaba inkosi yamabhinqa hayi kwaba lapho nje angisanombuzo bokuthini kodwa nje kwaba lapho yabo All right. So ngiyakuva ukhuluma ngobook allowance ukhuluma ngoNSFAS use university ngalesikhathi. So now you are doing i-degree yakho. Now I want to ask ukuthi njengoba abanye abantwana baye ba decide ukuthi you know what I'm going to focus on my studies ngiphume ngiyosebenza ngilungisele ekhaya kuwe nje lo mqondo how you manage to merge ama studies wakho also with the talent that God has given you. Yeah, engakusho beziningi kakhulu into bengizenza kulesa sikole Nkosi yami. Bengiyi-photograph. Ngi-actor ka-drama. Ngicula isicathamia. Ngiphinde ngishuthe isoccer. Mara ngihambe nabantu abadlala isoccer mabeyodlala. Kusho ukuthi ngiyi-1 nje bengenza le misebenzi. Udrama ke nelokhuzana nesicathamia bezidinga isikhathi. Uthola ukuthi ngo4 to 6 ngizongena i-rehearsal yesicathamia.
ngo 6 to 8 ngizongena rehearsal yani ka drama lapho ke umuntu uzotraineka lapho emini bengizula necamera esikoleni ngishuta abantu yabo bengenazo isikhathi bengisithola nje mangilele nakhona mark to ayikho busy mhlawumbe yokufunda oriyali yabo ya bengikwazi kodwa ukuzimanage zonke ya ngoba after elokhuzana umlenze ngaba nawo kodwa ngifika bengabi nazo ke lezi zinto zo camera bani bengathi bengafocus kodwa ngathi mase ngishaya art angizange ngibe namlenze hawo ngawashaya wonke ama module Alright. Ngiyakubona ukuthi uthi uNSFAS uwodwa wawungeke uzokuncedise. Tell me uphume ekhayeni elinjani mhlawumbe abazali bame kahle noma you saw a need ukuthi awuz assist financially by using the skill uNkulunkulu wakuphe sona because uyazi ukuthi sime ekhaya asingeke sivumele ukuthi uma a prioritize wena aphinda prioritize izinto zasekhaya. Ya kusho ukuthi mina angisiyena umuntu okacele yabo ngikhula nje ngiyazithulela nje noma isimo sinjani ngabona ukuthi ke naye ekhaya akekho umuntu osebenzayo nje bangakaze ngicela ngaze ngacela ngisho isihlanu mina ekhaya nje bengizamela kusukela ngisafunda ko grade 4 bengidayisa amaswidi yabo wawasheleni kwashintsha ke nga-upgrade ngadayisa champion ngadayisa istick sweet izabanye babekoleta bengakhokhe ngicina sengithatha izicathulo zabo bengingagayelwa umshini akusho angisiyena umuntu ojwayele ukucela or ukuphiwa yabo nga-decide ukuthenga icamera ngazi ukuthi akho stress esisavelela uma ukuthi ayasebenza ngiphe something mina manje sengizothi letha something ethi yeke ngiphinde ngimuthi something ngaphezulu yabo ya kwaba njalo. All right, so mawuqala into not everybody is going to like what you do okanye not everybody is going to see the vision that you have. So when King Nuba, there are people who don't like you, there are people who support this thing uzanayo. I remember nama started seeing you during lockdown ngizibuza umfana otheni lo ohleze poster kulama page ase usinami njalo ngiyaposter because ngiyadayisa kodwa angimfundo umfana lokho epostela ama video ukuthi umuntu otheni lo osuwastela isikhathi kangaka but I don't see my post as a waste kodwa wakho ngiyabona as a waste so uyithatha kanjani that negativity and abantu bakhulumile I'm sure ezinye zafika kuwe uyeke mina ukuthi I didn't know you I didn't know ukuthi ngangakudlulisela kanjani umyalezo ukuthi hey waze wasicika ku social media so tell me wathatha kanjani lawo that criticism how do you take it ngisiyena umuntu othanda ukuthatha into ezivela kubantu mina yabo akonazi mhlambe kuba lelo minute umuntu bayiphoxa akekho umuntu ongaphoxeki yabo kudlule kodwa umunye umuntu mangiphoxa kusuka sometimes uvela kunika amandla ukuthi angenze ngaphezulu kwalokho kusho ukuthi ke le ngenzayo isencane yabo angizama ukuthi kanti bengivese ngenza kakhulu yena ukuthi uthola ukuthi ubedle umona wakhe yabo akusiyona nje into engiphatha kakhulu belezo sikhathi yabo umuntu baningi bekhuluma ngenkosi ke ma social media but akuyi ngithi cliff ngoba abanye abantu basuke bafuna ukubaphendule ke kuthola ukuthi abanye ama artist umunye umuntu ufuna umphendulo ukuze na agcine seyinkosi yabo akanye ufuna ukuthola ama views ngawo ufuna ukuthola in ngawo yabo amehla abantu kanti thina amehla abantu asiwathandi yabo sabantu nje abazithandela ukujabulisa abantu ezweni yabo. All right, besides the criticism and the negative side of it, what other opportunities is Tenjes Afiga? Because you are King Nuba, you have started an initiative to say, you know what, I can speak, I can walk, you need to start this thing. So our Pama opportunities Afigile go. Ngasho nje ukuthi okokuqala ukuvela TV nje yabona nje ukuvela TV akwandile bani ngiqale ngavela ezindabeni yabona nje ngoba into enkulu kakhulu ngisavela nje okokuqala before nje indaba ngavela emaphepheni ngale video yesole eyilukhuzana ikhumbule ekhaya ngavela kosolezo yabo lokho kwayinto enkulu ukuthi ngivele ephepheni yabo akwandile bani sayigcina lonto thina masphasa ko matric ukuthi ngivele inamba nakhona urigama yabo ukuthi kubhalwe ngawe nje itopic ibe ngawe kwaba into enkulu ukuvela kuma TV noku mhlambe ukuthola ukuxhaswa not angixhaswa yabo legal ukuxhaswa yimina ngisuke ngiadvertise abantu yabo uthola ukuthi brand ethile or in any ngiya advertiser lona ithuba ke lelo ngoba usikhona izambanyana osukuzitholile ngaloso sikhathi yabo
kuningi nje esengikutholile. All right. No, I see ukuthi uqale ngama videos nje lapho nje usihlekisa us-entertainer. And now angena kulonto yomculo and you know ukuthi izinto lezo zirekhodayo sizibuke kuma social media uthi usebenza uyadisturbeka nanzi le ngoma ila emqondweni. Uyiqala kanjani lento yomculo? How did you come up with it? Uvela ukucula kwayisifiso sami vele iyona into enganginephupulayo ngangilandela kakhulu umaskandi usangenise kakhulu nakusema radioini ingabikho lento yezi ingoma ezisemafonini mawungena cassette nje kwakufuneka ngomgqibelo uvula isikiya ngengoma yabo mawungena le cassette ngawuthanda nje ngalezo zikhathi umaskandi ngabese ke kwabo ukuthi ngiyafisa ukucula but kwavela lokhu yabo ngeke isiphuko esiphiwe ukuthi hayi mina ngifuna lokho into iphiwe ngeke ukuthi udinga izicathulo yabo mawunikezwe ezinye izicathulo ukuthi mina ngifuna leza kodwa uyaphiwa angisho ukuthi nami angilifundi likhono lokuqwa kahle ezweni kodwa ngalithatha ngoba mhlambe lizongilidela somewhere hayi nangebala ngathola opportunity ukuthi ke ngirecorda njengoba ngishaya ama hit song aziwayo kakhulu ngishaya wathi ogogo nomona engangiyibhalele usu okwakuyi hit song bengincishile mic ngishaya ingoma zethi akuthi ibuna ukulenzawo ziningi kakhulu nje ama hit yabo ngicule kanjalo nje yabo kwakuyinhloso yami vele ukuthi ngicine ngicula yabo All right. So now there's a Facebook post that was saying siyawazi ukuthi umzimkhulu nje urich kakhulu when it comes to art. Kune Facebook post ebeyisho ukuthi when you want to feature abaculi basemzimkhulu, how true that is and if it is true mhlambe into singayilandela nini as abantu ababukile nje ukuthi ukhiphani ke namhlanje uKing Nuba. Yeah, bengifisa nje ukulokhuzana khona ingoma engizoyikhipha njengamanje ethi haha. Angazi noma ngicula yona noma ngiyahleka. Isayiyo sama relax le. Kusho ukuthi le ngoma ngiyibonile ukuthi ingoma izoba big izoba international ephesheya bengiqale bengifuna oquest kanje Nasty C ngaba inbox ingcezo zabo ngabona ukuthi ingcezo mhlawumbe nabo inbox abaningi bani konje abanye MT nabo ngithe kubathinta nobhuti sijama ngeke ngamzwisa ngazi noba uyilalele noma ngoba feedback angakayizwa kodwa siyakhuluma about feedback angakayizwa baningi nje ubani omunye ngingamthinta no music holic na ngeke ngamthinta ngathi awukuze nalo lozola hayi yancoma inceke kodwa ngamtshela ncokuthi kodwa mawona amandla ukufaka iverse la ngicela ufake iverse kodwa inceke hayi inceke isabe lishonele nale akakawuza lo moyo zakho ukuthi lo ngoma izoduma umhlaba wonke hayi ngathi ngoba ngumuntu nami osuke emakhaya ngiyathanda nami ukuthi ngisebenze nabantu futhi aba around angithathe laba abangakaveli so that ingoma mayithi ingathiwa hayi ingoma yephesheya ngoba inobani yabo hayi yephesheya ngoba ingoma kweyami yabo ngathi hayi angithathe laba abakhona around umzimkhulu neharding yabo ingoma ke bengifisa ukuthi iphumele before iValentine yabo ngoba ingoma yothando noma ithi haha angazi noma uhlanga thina singena abantu noma wenze njani but ke we are waiting for the song le ethi nje haha. So Mr. King Nuba unezicathulo la esasizonda kabi. I'm one of the people but lezo zicathulo zeAbita zakuvulela nje amathuba amaningi. Now you are an ambassador yeAbita. How does that feel ukuthi khethe wena nje umuntu wasematsheni umuntu wasemakhaya emzimkhulu but you are an ambassador of a very big brand? Kube into engijabulisa kakhulu ukuthi njengoba ngisho nje ngikhuluma ngale ngoma ukuthi izoba international. Ungijabulise kakhulu ukuthi ngithole i-endorsement from Italy yabo kube into enkulu nje khethwe mina ngisuke emakhaya eSouth Africa yabo emzimkhulu. Ungijabulise kakhulu futhi umlando onje usawuthatha isikhathi ukuthi uqopheke ngoba abalandelayo nabayolandela ukuthi ba advertise lo brand bayobe landele emva kwami bengokuqala nje bafuna bangishayela izandla bafuna bazoguqa abantu bazobonga ukuthi hayi usivulelile amathuba nathi phesheya manje sithole ithuba elithile yabo ngivulela nabantu angizivumeleli mina ngedwa ngoba ngelinye ilanga kuzobona omunye ngelinye ilanga kubona omunye yabo.
So, are there any other brands that you are pushing? Mhlambe noma ku social media yakho noma ngaba mhlambe nje I brand othi uhamba ibizibonakalela yona. Is there any other brand that you are pushing? Awamanye amakhampani okwamanje alutho kwamanje. Ngisaziphusha nje awami ngidayisa impahla ekuthiwa eze-fake. Angizidayisi kona abantu basobezithanda i-fake eyi-original, i-brand ekuthiwa i-fake kodwa i-fake eyi-original ngoba isenziwa yimina kuphela akekho omunye owayenza yabo. Oh, i-fake eyi-original. Yes, bese kuba khona namawayini ekuthiwa ezweni wine phesenti eliphezulu dakwa khohle nokuthi waliwe nokuthi awusafuna nokuthi kunento eziningi nje isebenza ngendlela eziningi leya wine bese kube yini konje enye ngiyiphusha. Oh futhi khona nelinye manje engisaliphusha ngisebenzisana nama-garage. Mawufuna imoto nje umuntu ofuna imoto aboshena mina ukuthi hayi Kingdom angifuna imoto mina ngizokunegotiatela ke ngikubuyele nento zakho seziphelele ukuthi hayi nakho kwakho umuntu othenga imoto eSouth Africa manje akekho umuntu azaxhumana naye uKingdom kuphela yebo. Kusho ukuthi nama ngibe ngilungisa amaphepha wami ngafa imoto. Angazi noma ngikhethe isigadla noma ngikhethe umuntu ongena imoto nje lo yaka bemshaya mina komuntu ozohayika ngikhona. All right, we can see this King Nuba ukuthi nje you are many people kodwa uyi-one. Uyazimoto upusha i-brand yakho eyi-original kodwa eyi-fake, inkosi yazo zonke izinto ibiliboco ngalana, inkosi yomswenko, inkosi kaMasikhandi, inkosi yamabhinqa, you are everything. Right, now let us talk about you and the influence that you have put kwabantu abasha, and siyabona ukuthi usebenza nanabantwana abancinci because these youngsters are exposed to a lot of things. Mhlawumbe bakhipha kanjani labantwana in a safe space labo sebenza nabo to make sure nje ukuthi they are not exposed kwizinto ezirong? Kusho ukuthi abantwana abanothando nabo la ngami yabo. Ngithi ngidlalele nje lapha ekhaya. Angazi noma ingoba kodwa nje kusula kudala nami ngibathanda abantwana. Ngidlalele nje lapha ekhaya embhedeni wasezweni lo dumile. Bona abantwana nabo sebegcwele la eminyango. Sebezodlala izimoto la endlini ke manje yabo sekuba umsindo sengikhuza isimaye kusho ukuthi abantwana vele bangithanda nami ke ngiyabathanda ke. Ngabona angikwazi ke mina ukusebenzana nabantu esebekhule sebejela ukuthi bayazi yabo ngoba ngiyashesha ukucikeka yabo. Umuntu maye azitshela ukuthi uyazi nokuthi mhlambe uhlakaniphe kakhulu yabo ngithanda kanje ngithanda nje ukuthi sonke silingane yabo ingakho ngikwazile ukusebenza nabantu abancane. Isikhathi esikhulu bengisebenza nezinceke bengifunda nazo eclass njengoba bengisho lecuwa mhlambe zu3-4 yabo. Kwathi mase ngila ekhaya ngoba akekho umuntu obengimbona omunye engasebenza na ngaphandle kwabo abantwana laba abancane ngathi ngithathe bona ngisebenze nabo. Ngiyakwazi ukuba ibona sebethanda mina bafika nje bathi asishutheni phela sishutha nini yabo kanti isikhipa nini ibona sebengitshela ukuthi kanti isikhipa nini hayi ngibatshela ukuthi ikhonto ezayo ngibathatha imvamisa kuba ngathi balingana nami yabo ngoba bayakwazi ukuxoxa nami ngiyakwazi ukuxoxa nabo. Ibona futhi abantu engikwazi ukuxoxa nabo kakhulu mangihleli nabo yabo abantu abadala bebengesina ngihlala ngedwa isikhathi esiningi yabo kubolwe nalo muntu nje angijwayelekile nokuhamba nabantu nothi ngoba sengunuba bakwethu abantu bawothi unuba siyatshena yabo kanti kuswela kudala ngisena umuntu olokhuzana okwazi ukuhlala nabantu yabo ngiyabayisinda abantu yabo mhlawumbe nani angisinda nje mhlawumbe ngizonishiya lana nje singaqedi. All right, now ngiyakuzwa ukuthi ukhuluma with the inside of indlu ngempela esilokho sibona ushuthele kuyo, and I'm thinking ukuthi kwabanye abantu mhlambe bacinga ukuthi you started there ngoba mhlambe kwakusenzima kakhulu ekhaya. Ichaza ukuthini leyandlu kuwe, ichazani ngawe nala usuka khona, or you as a black person nje in general? Leyandlu ikamera lami leya but ikhambe kwahamba isikhathi ke ngaliyeka beyindlu yami yabo namanje kusayiyo. Nginamakhaya amaningi ke awu2 ngoba ngumuntu owazalelwa esithenjini nje kunkinga zamqala emncane ngoba wazalelwa esithenjini. Yeah, kusho ukuthi ke beyindlu engibonile leya ukuthi bengilala ekamereni isikhathi esiningi yabo. Manje yabo mawuse kamereni ukwazi ukuthatha ama call
yabo ufonela abantu hey kuhamba kanjani lapho kuyazwakala yonke into eyikhulumayo ngathi ngoba zikhona izinto eziningi cha ifurniture la ngekho ngisafunda isikolo I think beku grade 11 or 12 ngathi angiyohlala kule yandlu le ngoba nanga umbhede la ukhona mina bengayiboni ngalendlela abayibona ngayo abantu abayihleka hayi ngayohlala ke kuyo yandlu bengayiboni ngempela ngendlela abantu abayibona ngayo ukuthi iwrong mina bengaboni into errong lapha hayi bengayiboni ngikhuluma iqiniso ngoba indlu la bengihlala kuyo nje bengilala kuyo ngisafunde e-high school yabo futhi ngingaboni lutho mina wrong ngizibona nje kumuntu oselala endlini yakhe yabo ngizizwa nginamandla hayi ke kwahamba isikhathi njengoba ngisho ukuthi ngishuthile ubusu bengihlanganisa imali ke ngagcina ke sengishintsha ke yabo ngeke ngisho ukuthi ngishintshe ini ngenza ini but kwagcina sokwenzeka okunye but isekhona yona indlu angiyenza ngalutho yona usakhona umbhede wami mangithanda ukulala khona ngisalala ngoba igugu kimi yandle yabo I see videos yakho, you've got music videos, you've got videos nje as entertainayo sizihlalela emakhaya, and also I would say you also have photoshopped videos. Sibonile lapho ncamalala edla kakhulu nomfaka Ramaphosa. So who is helping you in that work? Are you the one who is doing it or you are outsourcing? Ithini lento ubando nesiphiwo kangaka sokwenza lento? Edit video into yami ngiyazenzela yabo konke ngiyazenzela ezweni yabo ngiya director ngiya shooter nami mangingavelanga kulonda bese ngiyazi editela but le ya Ramaphosa nayo into engiyenze umbhemo le kwanongoma wakakhathile intokozo khathile kuba angiphazame uyena oyenzile ngase ngiyibona ku TikTok ngase ngayithanda ke yeah but okuningi i-video mayingami nje isikhathi esikhulu ngise ngizeditela yeah. All right, njengoba ukhulume ngokuthi you were doing drama in university, mhlambe into oyithole lapha noma ngoba uyabona ukuthi there's a shortage of our skills, wazitshela ukuthi no, I'm going to learn this. Uyifunde esikolweni noma uzifundisile wena ngokukuthanda nje lento yo art nokuthi ufuna uku-align umsebenzi wakho with the skill that you have? I-drama bengithanda vele njengoba bengithanda umaskandi kwahamba ngathanda ne-acting ngoba evasithi bengifisa ukuyokwenza i-acting yabo kwacala ukuthi emakhaya i-acting thuzo ukwenza i-acting noma wayengayizwa nje kahle lo nto ufuna ukwenza i-acting yabo hayi ngacela nami ke sekuthi ke angenze lokho engingayisho ukuthi yini bangizoba ngathi ngayenza ngoba ngayithanda le ngayifundela ngathi angiyenze i-second choice angisho kanjalo kuyi-teaching ngase ngenza yona kanti ngenhlanhla yami ngizothola lapha udrama esikolweni ewusuwenziwa but not as a course but benziwa nje angazi ukuthi ngawuthatha njengani into eyenziwe eceleni yabo ifana nesport yabo hayi ke ngalokhuzana ke ngathi mangifika lapha wathi ukhona udrama ngafisa ukuwenza but ngomuntu ke mina obesabaya abantu kwahamba isikhathi ngaze ngawujoin unyaka soyophela lapha ko October sebebuya ku National Art Festival le eGrahamstown yabo ngafica ngikhona director umdirector wakhona wala iHarding uMlozini nkosikhona ngajabulela khona lokho ngafila comfortable mangithola umuntu wangapha ngakithi and nokungena kwami ngangena ngomfana wakhona la iHarding obekhona lapha uNhlanhla Khayula yabo ngabe ngimbuza zonke izinto wasengibuza ngelinye wasengibiza ngelinye ilanga wathi siyongena ngiyongena kayi1 kabo waya yabo. All right. Ukhuluma ngokuthi uyabesaba abantu uke wathatha nokuthi nje you are just alone uspend isikhathi esiningi wedwa kunabantu abanjengawe emakhaya and there was a trending Facebook post or a post in social media platforms eshoyo ukuthi kunabantu abangakwazanga ukufeza amaphupho wabo because they did not have a self-esteem that is positive ngabo, they did not have confidence in themselves. When uchazela ukuthi umuntu othulayo umuntu ongahlali kakhulu nabanye abantu because of the character okanye how God has made you. So just mhlawumbe ungamkhuthaza kanjani umuntu one character efana nawe kodwa uyazifuna lezi zinto uyazithanda but uyabona ukuthi ngeke ngikwazi ukukhuluma nabantu ngeke ngikwazi ukuma phambi kwabantu unawo ama ideas? Ngasho nje ukuthi into mawuyithanda wenza noma yini ngayo yabo ngoba nami bekuwuthando
ukuba bengathandi mhlawumbe bengenzela something or ubani or ngenzela imali ngamba kade ngaba ngayiyeka yabo ngisaqala but bengayenza ngoba kuyinto engiyithandayo ngingazi ukuthi ngisazongena kubantu yabo bengazi ukuthi ngisazoba umuntu wabantu ngiyenza nje into if ngaba ngayiyeka kudala if ukuthi benginaka abantu ukuthi bathini bazothini kwenzekala ini yabo but ngathi angiyenzi ngoba ngiyenza ngothando okuyimali sengingena ke ngaleso sikhathi mangingena but inhloso yami iyalento uthando imali mayingangeni ayisuke engangeni ngaleso sikhathi izobuye ingene ngoba vele ngangaqalanga kukhona imali yayangani noba ngiyophethe ikhona noba ingekho kusho ukuthi ke umuntu akenze into ngoba ethanda agqugquzela uthando nje anganako abantu ukuthi bathini yabo. All right, I would love to compliment you ngikutshela ukuthi you are very creative. Because sithi sabukele sibona ukuthi yaze yaphelelwa kuvele iqhamuke nje sibona ukuthi nansi seyizophelelwa and kunabantu abakhona kuwo lo mkhakho kuwo but uyafika umuntu wa trende mhlawumbe after a year or two okanye 6 months down the line umuntu asesamboni asaze kwathuleka kwathini ngaye. So how do you keep up with this thing yakho? How do you make sure ukuthi thina sihlezi nje si entertained lama ideas wakho uyawabhala phansi afika ngephupho wenza kanjani? Ngasho nje ukuthi kuyisiphiwo ngoba nami babesho ukuthi kuphela 3 months bese iphelele nami ngangicabanga kanjalo yabo. Ngasho ukuthi lento uyisiphiwo into mayiphiwe ke isuka la isuka khona emazulwini engasho ukuthi uyakwazi ukuthi ufikele izinto nami angikwazi once ngathi ngiyahlala ngiyacabanga ngizocabanga into ayihlangane yabo ifika ngaleso sikhathi mhlambe ngihleli nje ngoba ngithi umuntu ohlala ngedwa ngifika ngihleli ngedwa or ngigeza or ngenza ini yabo mangigeza ngazi ukuthi mhlambe ngiyindlondlo yamanzi mhlambe nginabo umdlondlo ngabe mangigeza ngazi ngihlike ngedwa uma ngiyazigitaza kanlutho ukujula enginako ngijula kakhulu mangingedwa and anginako ukuthi manje ngizokwenza into ethile into iyavela ngaleso sikhathi akusiwona amandla ami ngingasho nje ukuthi into eyisiphiwo na ukuthi ke isiphiwo mawazi ukuthi isiphiwo uzenzele kona ahlonipha into bahloniphe nabantu yabo ngeke uze uthi mhlambe ungiphi isicathulo mhlambe lesi siphiwo ngisiphiwo wena yabo ungiphe nazo izicathulo mina lezi zicathulo mase ngizigqokile ngihamba ngigabisela abantu abangenazo yabo ngibathatha kancane abantu abangenazo yabo ngibachomela ngithini bafile kabi wena umphawo lezo zicathula awusazonginika ezinye maziphela yabo kusho ukuthi nami ke lezi siphiwe ngisiphiwe engisiphethe kahle ngisibongayo engingachomela abantu ngaso yabo engisaphila lo mpilo nje bengiyiphila na before ingakho ke la sivela khona kumdali mhlawumbe nasedlozini sikwazi ukuthi sibuye senye indlela singaphelelwa kalula yabo. I've looked at the influence that you have throughout South Africa and our neighboring countries. Kufila kanjani ukubona ukuthi hayibo now so bengimfollowisha kuqala sekuyena manje sefollowisha now sebuka umsebenzi wami and these people are always on your comments bayawuthanda umsebenzi wakho kakhulu abantu bobahlonipha before now you guys have mutual respect for each other so ikwenza ukuthi ufile kanjani njengomfanyana nje wasemzimkhulu? Ngakusho lo hayi ngithula nje ngicabange lokuthi awu lo muntu sengiwhatsappa naye yazi ngakuyisifiso sami ukuthi mhlawumbe ngigcine ngazi ngigcine ngithathe isithombe nayo but umuntu engiqhumana nami angifisa ukumfonela ngiyamfonela uyabo hayi kuyinto enkulu kakhulu ke kumina noma mhlawumbe kuthiwa umuntu ongimhloniphayo awure bengimhlonipha or bengimthanda ubengidlula ngefollowing ngithola ukuthi manje sengiyamdlula akanye abantu sibebaninga abangaziyo ngaphezulu but ngiyaqhubeka ngimhloniphe ngani ngoba leli thuba leli engikulona ngangazi ukuthi ngoba kulona ngithi ukuthi umuntu ngoba sengiyamdlula mhlawumbe following sengizomthatha kancane or sengizothini obengimhlonipha ngaleso sikhathi ngokuthanda umsebenzi wakhe ngiyaqhubeka and ngiyajabula kakhulu babona ukuthi sebeyangilandela nabo manje okuyinto enkulu but mawusokuyona lento ugcina songasanaka ukuthi hayibo
ngikanje ucela songasayinaka ukubathatha njengabofweni kanti ithuba elikhulu leli elikuwe olitholile futhi abaningi abalifisayo nami ngihlala ngicabanga ngithi awu labantu nje abantu ebengibabukela kude but manje sengithola isikhathi sokuxhumana nabo yabo. All right. Let us look kuma achievements nje osobe nawo futhi amakhulu kakhulu. You've been a best influencer kuma Satma Awards. So kuwe kusho kanjani lokho to see ukuthi into yakho oyiqale kancane seyithathe yaze yakubeka ekutheni ukwazi ukuachieve ubukwe iningizimu yonke? Hey. Kube into enkulu kakhulu le ukuthi ngithola indondo yasezweni eniyibona phambi kwami. Akusakwandile bani njengoba abantu abafika njengami bafika kube lezo zinyanga kuphele ngabo yabo. Mina nje njengoba kusaqhubekile kube into enkulu kakhulu ukuthi nje ngifule le ndondo yeze noma kukhona umculo ongidalaphile izolo wathi izingodo zonuba noma umthandeni kwabelisha nje kuya ukuthi izingodo lezi kodwa ngiyithathile award angakaza ayithathe awasha waze wawayeka ama award ubengigabisela ngokuthi uthole iplatinum lapha kwaRisa ngithi nami into engiyithola leyo soni ayongathi Ndondo yami ugodo uthi ugodo lo ngithi hayi ngazizwa ngimkhulu ke uspecial uma uthinta indondo kuyaqaleka nje la ngakithi ukuthi kube nendondo enkulu kangaka eyasezweni kwaba bayawathatha abanye mhlawumbe uthola ukuthi yokugijima esikoleni but le enkulu kangaka into yokuqala le engingajabula ukuthi mhlawumbe idlulela kubanye nakubanye ngoba bakhona abane talent engisebenzisana nabo engicula nabo engiphila nabo bakhona nabo ngakithi engifisa ukuthi nabo ngelinye ilanga mhlawumbe bavele kubantu nabagcina sebeyiqoqa indondo. Hey bafowethu, I don't know how I feel right now. Ngicinga nje nokuyiboleka mhlawumbe ngiyokupholishela yona nje iviki lonke. Kuyiboleka iyaqashisa bebhizi kakhulu ngoDisemba. Angazi noma phezulu noma ngiyibeka pho ngenayo nje ayibona. Yeah, u4000 nje iviki bese usuku oluyi1 bo 1000 bese kuyibamba nje usuyibambile washutha nayo kusho ukuthi 150 kuphela azohamba uzukhokhile yenza ibhizinisi nje. Oh ihambe yahamba yabuya yazoqoqa imali. All right. Ngiyabona ukuthi ufuna ukwenza isitezi ngalezi mali zethu la o4000 o1000 o150 nje kuyithatha. Mr King Nuba siyabona ukuthi umuntu othobeka kakhulu. Bengilindele nje ukuthi mhlawumbe nje ngaba sekushukusha kabi ngaba lamatshe nawa sehlehlile nje looking at your videos abantu mhlawumbe izobethusa icharacter yakho. Mhlawumbe nje songaphinda ubachazela ukuthi growing up uhlela umntwana othulile noma lento ikuvelela so umdala so ubona ukuthi kunamehlo abantu that are always on you noba nje umuntu ozithulele sidalo. Nginjena nje ngizilungele mina qha idemoni livuka okanye ingilosi. Angithi ingilosi mase idemoni ingilosi ivuka ngomuntu ofana nesangoma yabo. Ingilosi ngivuka mase ngicula. Yabo once manje ngingacula nje ngaba namanye ngiyacula inkinga umkhuhlane ongibambile yabo. Ngaba ngishayela imicu nje embalwana but ngingasho ngithi nje ngifana nomuntu oyisangoma mina. Ukuthi masenza lonto vele ivukeke isithunya yabo. Ngoja mina ngumuntu ozilungele nje sidalo ophansi kakhulu angazi kodwa basho kanjalo indlela abasho ngayo abantu yabo akusho mina nami ngithatha into engisho abantu nami ngizibona ngifana nabanye abantu yabo. All right. Ufunde la around. So mhlambe kuyaye kukufikela ukuthi nje uyobona esikolweni wawusuka kuso ngoba sinenkinga yokuthi la ezindaweni zasemakhaya abantu banawo amaphupho futhi makhulu kakhulu kodwa abakholelwa kuwona ngoba bayabona ukuthi lezi zinto zikude kakhulu kuzube right kumele uye egoli kuzube right wena abantu bakubone ula emakhaya ama opportunities afika ula emakhaya osaziwayo bakubona ula emakhaya then you started going from emakhaya to big cities so ubonakale usemakhaya mhlambe ukufike nje abantu nabatsha ubachazela ukuthi their dreams are valid bachazela ukuthi uqale kanjani ama opportunities akuthole ula. Yeah kona mina ngiyimotivation nje ngibunga nje ngingasho ngolutho yabo.
into emotivate uyibuka nje akudingi kakhulu ukuthi ngize ngifikelele kuba abantu yabo ungibuka nje ukubona ukuthi lo mfana ngoba noma ngishuda ngiyaveza yonke into uyabona ukuthi umfana semakhalo but usehamba izindawo makwenzeka yabo ugibela amabhanoyi Ongisigibela amabhanoyi we are risking asihambe emoyeni sihamba nasemoyeni manje umuntu uyabona ukuthi lo muntu ebenginawo uthola ukuthi ngihlala nje la emakhaya ngizigqokola isikhindi esidabukile ini yabo ngoba ngisiphilela lo mpilo mina ayikho enye impilo engiyiphilayo normal nje kodwa ubona lo muntu usegibela ibhanoyi ubona nomuntu usehamba ko sentini uxake ukuthi usoya motivate ukuthi hawo yabo kuyenzeka noma yini but ngisho ngisho nje around abantwana bangivakashela ba motivate ngalondlela esikoleni lebengifunda kuso primary ngumuntu nje okaye not ukuthi ngiyekubafundi yabo but ukuya nje khona nje ngiyobuza something or ngiziyela nje njengoba umuntu owumhlali yabo on ngiya meeting yabazali yabo lapha high school khona ngenza ama practical khona sathi mase sivala ngosuku lokugcina siqeda senza uculture into ebeyi culture bengu MC ngaphinde ngacula be organize yimi nokhulu benza yabo senza nje into emnzima kakhulu yabamnandi kakhulu ngoba ngacela nenceke uJumbe yazo supporta into engasoze yakhohlwa leyo ukuthi ngifikise umculo esikoleni nami ngingomuntu wasezweni futhi yabo ababe khona ngaleso sikhathi basayizeka indaba mangicabanga la bekhona okusho ukuthi ngiyazama ngalondlela ukukhambela indawo but angikho umuntu ukuthi vele ngisukela abantu nje yabo bengonakele lutho yabo. All right. Mr. King Nuba sizamile kakhulu kwazi today Dream on TV. So kodwa nje besingahalela ukuthi ngibukele izintaba esihleli kuzo because I'm not from here. Kumsengathi ngabuya even ngolunye usuku to come and check yaze yayinhle indalo kaNkuluNkulu endaweni ehlala kuyo. So mawubuka izintaba ezikanjena mhlambe what message does it send to you okanye what relationship do you have with the nature because sebona ukuthi nje unokushuthela ezinceni nani njengoba ngumuntu nje bengithanda kakhulu maskandi nezinye izinto angiwabuka ama movie angehlula but into engiyithanda kakhulu ama drama ama soap lawa wasemakhaya yabo ngithanda khona lokho kwezintaba kwemvelo ikhona ke ngilokhuzane okwanginika lwathando lento yemvelo lokho ukuthi ngiyithale ngoba imifula izintaba amatshe indawo engishuthela kuzo yabo ngifana noma ngisemadolobheni ngikhumbula ekhaya mina ngikhumbula le ndawo nje ukuthi yabo ngaba ngishaya hit song manje ngiyishuthela yabo uma ngisemadolobheni ngihlala lezo insukwana nje ngizibuyele ekhaya ngoba ngithanda peace kune peace emakhaya nje mawubuka le ndawo njengoba inhle kanje yabo. Yeah. All right. King Nuba siyabonga kakhulu abantu bayakuthanda mhlawumbe ikhona nje indawo obone ngathi abantu abakakufollow ushi kahle kuyo because ngiyacabanga ukuthi abanye bayawazi ama social media handles wakho kodwa nje songasiphinda phela usinikeze so that we tell people to follow you abangaqala information. Yeah, ikakhulu akuphesha kweyimali South Africa nje yabo. Ku Facebook King Nuba Media _KNM bese ku TikTok ba King Nuba bese kuthi Instagram King Nuba Media ngisho abantu ba follow wishe lapho bawohlezi beyibona inkosi ngisho abantu sengiwele inyizwe elizayo hlezi umsebenzi. All right, so much guys, we had a very beautiful day. Endaweni yasematsheni namhlanje sikhuluma nje nenkosi yazo zonke izinto ngiyathemba namanje ukuthi ugcobona uzongehlela mhlambe nizobona nje sengiyinkosazana yomswenko sengiyinkosazana kaMaskandi we never know. King Nuba sibonge kakhulu ngesikhathi sakho thina ke siyi-Dream on TV sizomane sikwenzile nje ukuthi sikulethele konke odingayo ukuva. Don't forget to follow us on our social media platforms. Ku Facebook nje sikhona siyi-Dream on TV ungakhohlwa nje ukusubscribe to our YouTube channel waze wamuhle umsebenzi esikwenzayo nathi ezweni. All right, cela nje nisfollow, share and subscribe to our YouTube channel. siyi-Dream on TV ke besilapha endaweni yasemzimkhulu ematyeni. I love you so much.